ubashana kushubile obashana uyakhala umkhwanazi ngenkohlakalo ekwi-states ubashana ama-accusation obashana awenza ayama-facts obashana kwavalwa i-political killing task team obashana ngoba kukhona babe-protect obashana kungafuni kuvele inkohlakalo ngaphakathi kwi-states obashana obashana uyakhala ukuthi kunokuthi kushushiswe abantu baboshwe ombalula ababhizi bathi hayi angingachwanyazelwa obashana akuthatha isikhathi kuphenywa obashana abantu baze banikezwa ama-special leave obashana kunokuthi bashushiswe baboshwe ngenkohlakalo abazama ukuyigqiba uthi umkhwanazi uyazisa obashana ukuthi yini lengaka ofikile mbalula abayiprotectayo obashana uthi kusazoqhuma uphenyo okuqhubeke kuze kutholakala umsuka wendaba ukuthi kahle kwenzakalani laphana kwi-mafia state obashana akukho ukubambisana obashana ezweni esazosholonto obashana basop lo Joe Platinum Tool guys, obashana kubuya ngathi states si above the law obashana.